Sanibonani guys, and welcome back to my YouTube channel. It's your Lungi aka Uluzipo, and I'm back with another story. Out to my channel, go subscribe, like, share, click the notification bell so that I look turn notifications whenever I post a new story. Without wasting your time, another story, guys. Ngithi mina nikuphi ngimncwabe noma ndiya. Ngaya kanye futhi angikaze ngize ngiphindele. So this was back in 2018 somewhere lapho 2017 2018. So kusasebenza nomunye umama engengibusha igama lakhe. So lo mama lona ingane yakhe ngathi noma yashawa stroke kodwa nje yavele yafa yashona lokhu kushona nje okusheshayo. Noma yashawa stroke noma yamelwa inhliziyo kodwa nje khona into eyenzeka nje efast wayengayikulindele ukushona kwengane yakhe. Leyo nto yayimkhalisa kakhulu ukuthi ingane yakhe ishone nje ikade ayibone ekseni ntambama ingane yakhe isishonile. Sisahleli-ke sisebenza-ke mina nazi ukuthi ngiphethe i-maker so naye lo mama wayephethe i-maker. Evedane kungena i-colleague efonelwe ngefoni yasemsebenzini kuthiwa hayibo kushuthi bevele bemtshela ukuthi ingane yakhe isishonile. Avele athatha ifoni ayithi saka phansi akhala umama wabantu. Yibo sithuke sonke yabo sishone khona hayibo kwenzenjani simhage hayibo wayesegugagugile nje hayibo kwenzenjani yabo iasho logogo nkosami ukuthi ingane yami ayisekho akhala hayibo bemdumele nkosami bembambe bephinde bezama ukufonela le number efonile yabo befuna ukuthola ukuthi kwenzakaleni yabo ayikushiyo kuthiwa ingane yakhe nje anganoma ishawe i-heart attack noma kwenza I think i-heart attack. Evedane yathula yo akhale yazama indlela ukuthi ehanjiswe emsebenzini eyiswe ekhaya hayi ehanjiswe ngempela eyiswe ekhaya cause nje wavele wangababikho angaphila straight yabo. Hayi okay cool. Hayi bese satshala njengabalingani bakhe besebenza naye nganoma kuthiwa abalinganini kuzomela sihambeke yazi ukuthi lapha kushonwa ngomsombuluko lesithathu kuyangcwatshwa lethiwe kuzomela sihambeke siye khona emncwabeni lapho umlingani imngedwa umuntu omnyama bonke abalingani baye lenhlobo yakhe yabo. Hayi okay fine hayi ngihambe sigqoka ama-blue nje ku-chilled. Hayi ngihambe-ke ngibheke emncwabeni-ke mangifika masifika nje emncwabeni ngivele ngithuke ngome guys mina ngaze ngibone umuntu oshonile till today ngisho nasekhama kushoniwe angiyikobuka ebhokisini umuntu yabo. Ngithi nje siyangena ehholo eminyango ibhokisi livulwe gembe hayibo ngishawa uvalo ukuthi kanjani umuntu wakhona ulele ngabona la isiphongo ulele nje bamphakamise kancane uyasibona isiphongo ngisho ungazange uze uzolunguza uyakhona ukubona le parts le but awuboni ngala ezansi kusuka la ke ezansi awuboni but kuvuliwe so moya umbuka nje ufika umbone nje uyena egengelezile and ifamily ihleli lapha phambi kwebhokisi. So mongena wonke umuntu uyangena yombuka mase uyoqhawula lo muntu oze kuyena mhlawumbe umduduze yabona nani inorm ukuthi mongena uyolunguza mase uyashaya ikhona uyamuntu oze kuyena mase uyohlala phansi. Hayi nangempela yithi laba yasiqhamuka yesihlaps ngithi ngishathiwani isiphongo somuntu oshonile lesiya yona ungishaya uvalo ngize ukuthi ke uvalo vele ngitshese ngikathi bona beyobuka because phela kuhlukanise nje kunendawo yokudlula kufike kube lo oshonile indawo yokudlula encane nje ephasejana mase kuba abantu abahlele ezitulweni la bakubo umndeni wakhe yabo because kwenzelwe lokho uzofika ungene mase uyambuka mase uyaqhawula bonke labantu mase uyohlala phansi. Hawu ngivele ngingasabhekwa ngapha ngivele ngidlule ngiqhawule wonke umuntu ngaye ngilibone ikhaya hayi ngihlale phansi. Hayi qale ngimangala usuqalile umncamo noma ukaqali yabo because ngimangazwa ingoma edlalwa khona kudlalwa goodbye the saddest way I'll ever. Ngangize ngicule nje nami umuntu washonile wayinengane mama you gave love to me kubalwa nje yonke leyo nto leyo hayibo ngidlale ngiqale ngithuswe ingoma hayibo angisana noma ne-DM mama yadlala yini kaTupac kodwa nje kwakuyingoma ezinomama goodbye kodwa lezi ingoma ezizaziyo ze-R&B. Hayi ngihlali ngithi ngisahleli ngizinganisho ngengila angifuna ukusho ngesingisi ukuthi ayithini ubalo sasongenzela isemnisho ekseni ubalo sasongenzela ama-conflicts makuvuka uthi usathuse yona ize nenye nayo ize ebhokisini izombrasha ubuso ngiyakuthanda baba wami ubalo sasongwashela iwashini yami hayibo i-trauma into engangiyithukile we guys yibo ngishaya uvalo ukuthi hayibo kanjani manje hayi kuba nje uwiriwiri wesheweshe kuyaculwa aculwa kwakuhlelwe phansi I think wayengeyona mhlawumbe Christian aculwa kudlala ingoma kudlala uDJ edlale leyo ngoma leyo
and then yaqala ke program okay bekhulume ke, but I wasn't even paying too much attention ekhulumeni because kwakuthi umuntu esane speaker lapha phambili isho ingane isho ngengila ibali ukuthi ubani manje sesongivulela igate mangifika ngibuya esikoleni ubani hayibo ayithuka hayi kulentuze angazi ukuthi kwenzakalani afterwards because thina sasabuyela emsebenzini so thina sasiyoveza nje ukuthi sifikile hayi emva kwalokho ke sicothozeke sibaleke sihambeke angazi ukuthi after lokho kwenzakalani because I know ukuthi wayesazohamba eyoshiswa umuntu wakhona yabo nje already trauma kimi ikwenye level because nje indlela yabamama masaja ngayo ubuso bemcabuze siphongeni hayibo guys Ngokutshela lo mncebo wadlala engqondweni yami mhlawumbe 2 months wonke ngihlala